Kanti izimbuzi zasesifundazweni iKwaZulu Natal zimashele ePhalamende lapho beziyofaka khona isikhalazo zokuthi sezihlatshwa njalo. Lezi zimbuzi ezikhala ngokuthi azisakutholi ukuphumula njengoba nje mihla ngemihla kuba khona imbuzi ehlatshiwe. Abe 28 Hour News bakhulume nomholi wazo lezi zimbuzi ongumzukulu wembuzi yakuso lesi sifundazwe sase-KZN eyazakhela kakhulu udumo eyaziwa ngokuthi uDennis. Ibeke kanjena-ke le mbuzi. Cha, asisho ukuthi singahlatshwa. Inkinga yethu amadoda amaZulu ahlaba njalo. Asihlaba kumnandi, asihlabe kukubi, ahlabe kushadwa, ahlabe kufiwa, ahlabe kumakhaza, ahlabe kushisa. Cha, nathi sesikhathele ukuhlatshwa. Akekho umuntu owakumele ukuthi nje yena noma wakhe wahlatshwa, nogogo wakhe wahlatshwa, nomkhulu wakhe wahlatshwa, nabazukulu bakhe futhi bazohlatshwa. Sikhathele nje ukuhlatshwa. Ake sinikwe nje nathi bandla ibreak. Ngeke ukuthi nje thina kanisazalela ukuzohlatshwa. Abukeli ziphela lapho ezalela ihora, siphinde futhi sitholane enxagamanxa ihora elilandelayo lapho sizobe siniphathele izingamanqampu.